Topic yethu ithi isigubhu UMasheshisa. Isigubhu UMasheshisa la ngikuphathele zonke izinto. Angizwe ukuthi ngithini. Ngikuphathele zonke izinto ozozenza uma uthatha uMasheshisa. UMasheshisa ke sino level 1 oyi first entry. Mase sizoba ne level le yangempela. Le u level 1 oyi first entry. Othi uma ufika ufikele kuwona. But kukhona abantu abangawufuni first entry. Awukwazi ukusebenzisa uMasheshisa for imisebenzi emikhulu. Imisebenzi ye construction, yaka nutrition kuhulumeni, supply chain kuhulumeni awukwazi. UMasheshisa it first entry yesigubhu. Uma ufuna lo esunikeza abantu laba. Hayike enye oludaba asikhulume ke ku YouTube le. Siyakhuluma manje uthi Babu Dokotela ngiyawufuna uMasheshisa but ngikhathele izigubhu. Nawu ukhuluma ngesigubhu futhi nawe. Angeke ngikhulume ngenye into uma ngikhuluma ngoMasheshisa. Angifuni ukukhuluma ngento efana nayo. Ngithathe inkinga oyithole ngaphandle ngihlanze noMasheshisa. Uma ufika la uphatha 20,000 ngikunika uMasheshisa. Nasi isigubhu, yesibo, nasi isigubhu. Yabo asinalutho. Ibhodwe lithatha nje ibhodwe elidala yabo, ibhodwe engithathele lona elidala ngiphenga lento mina. Nkosikazi wami phenga ibhodwe equality ekhulu. Naku ngifaka la nasi isigubhu yabo. Wena uzongithengela lamafutha lawa la ayifake abhedayo. Siyawavula ke manje, yabo? Vulile. Masheshisa lo angutheli phakathi, yabo? Thatha nje isigubhu ngakhawona ke manje. Kwakhe uMasheshisa ke manje, yabo? Sisiwakhile kuMasheshisa ke. Funa ubuke kahle nje ibhodlela lahlela alisasebenza ibhodlela idinga kulona. Lokhu it's an olive oil, olive oil. Lo uthi baso no ungayikhathazi ngebrand sikwanele about icontent kunani phakathi. Siyivula la. Ufuna ngivule phambi kwakho lento le. Nasi isivalo. Thatha ke manje amafutha ke manje yabo. Ngiwathela la phakathi. Wathela la phakathi. Wonke. Awungibonanga ngiwafaka esigubhini angithi nawe ungayenzeki into engayenzanga. Bodlela la khona. Ufuna ubone kahle. Edile ngalo. Thatha lento le ngiyibeka estofini. Thatha uMasheshisa wami. Usesestofini phakathi kunamafutha. Thatha lento ngiyayipheka.